When you read the Bible, kunevesi lithi uyini umuntu ukuba umthande kangaka na. Funa uba usekele lamagama athi uyini umuntu. Ngizele kuzochazela wena ukuthi uyini kahle kahle wena. Umuntu obizwa ngokuthiwa uyini umuntu. Uyini umuntu? Number 1 ukuba umthande kangaka na. Aphinda buza athi uyini umuntu? Ukuba umlandelele kangaka na. Ngamanye amazwi uNkulunkulu nakunento ayilandelelayo nayinakekelayo nanendaba nayo nemenza uNkulunkulu angabi nokuthula umuntu. Uze athi ezwini lakhe othinta wena uthinta uhlamvu lweso la. Ngamanye amazwi nabalwa nawe Jehova uyaxhopheka. Jehova akakwazi ukuhlala ahlaliseke ngabantu abakhuluma kabi ngawo. Jehova akakwazi ukuhlala ahlaliseke ngabantu abaceba amaceba amabi ngawo. Jehova akakwazi ukuhlala ahlaliseke ngabantu abakufisela izinto ezimbi. Abantu bayakwazi ukumxhopha uJehova. Nikhona bazalwane? Nangabe sebethinta bani? Sebethinta wena. Uyini umuntu? Uyini kanti umuntu? Uyini umuntu? Engazathi bisingayeka silijike namhlanje leli vesi lithi ngiyini mina ukuba uNkulunkulu angithande kangaka na. Ngiyini mina ukuba uNkulunkulu anginakekele kangaka na. Ngiyini mina ukuba uNkulunkulu angavuma ukuhlala esihlalweni sobukhosi nangabe izimpi zingivukela. Ngiyini mina ukuthi lapha izinto ibheda uNkulunkulu athi ungesabi nginguJehova uNkulunkulu wakho nginawe futhi ngizoba nawe nayikuphi la uyoba. Ngiyini mina? Ngiyini mina? Ngiyini mina? Uthi ke naye emchaza umuntu uthi umuntu wamenza waba ngaphansana. Hayi kakhulu. Kancane. Hayi kakhulu. Kodwa kanjani bazalwane? Kancane. Ngamenza umuntu waba ngaphansana kukaNkulunkulu. Now sewuya kuGenesis uthi asenze umuntu ngomfanekiso wethu. Hayi ngomfanekiso womunye umuntu, asenze umuntu ngomfanekiso wethu. Number 2, simenze lo muntu asifuze. So unenkinga uNkulunkulu nangabe umuntu angafuni ukumfuza. Nikhona? And unenkinga uNkulunkulu nangabe lo muntu omfuzileyo sewuyalwiswa sewubhekana nezimpi. Ngoba lo muntu wenziwe wabanjani bazalwane? Waba ngaphansana kukaNkulunkulu. Ngamanye amazwi uNkulunkulu ongaphansi kaNkulunkulu. Umuntu ke lo. Awusiyo lento abantu abakubiza ngayo. Abantu babona isihluleki, uNkulunkulu akabona isihluleki. Ubona uNkulunkulu amkhandileyo. Athi ungekabi lutho esizalweni sika mama wakho. Ngakwazi. Uyini umuntu? Kanti uyini umuntu? Wenziwe waba ngaphansana kukabani? KukaNkulunkulu. That's number 1. Ngamanye amazwi uNkulunkulu ophilayo emhlabeni. That's why sithi abantwaneni hloniphani abazali benu ngoba bangoNkulunkulu benu. Bakuphi? Basemhlabeni. Ngoba umuntu vele wenziwe waba nani bazalwane? Waba nobuNkulunkulu. Nikhona bazalwane? Wena wenziwe waba nani? Waba nobuNkulunkulu. That's why iBhayibheli lelikhulumela amazwi lithi amandla okufa nawokuphila asolimini lwakho. Ngoba wena wenziwe wafana noNkulunkulu.
wabunjwa ngomfanekiso kaNkulunkulu, waba ngaphansana kukaNkulunkulu, wasuphiwa amandla okufa nawokuphila olimini lwakho. Uma ufunda uGenesis lithi iBhayibheli uNkulunkulu wathi akube khona ukukhanya, wakhuluma ngamazwi aphuma olimini lwakhe, ukukhanya kwenze njani bazalwane? Kwaba khona. You are God himself. Unguye. Nikhona bazalwane? Ujani? Unguye. Kune DNA esihlukanisayo. iDNA yeyibonga. Ngoba kuze lengane mina enginazo ukuthi weza kwaNdlovu kumele nakucheckwa amagazi azo afane nezika baba wazo. Hayi kamama iDNA ayikhulumi kangako. Ikhona la ikhuluma khona. But now uthi lo mntwana wakaNdlovu uma ngabe kuthiwa ubaba wakhe akasekho, kuye kulandwe ngisho ubaba omncane. Sekungalandwa ngisho kulandwa ngisho ubhuti wakhe. Uma lengane imecha le DNA bese kuthiwa impela lengane yakuphi? EyakaNdlovu. Nathi sine DNA yasekhaya ezulwini, yokuthi kuthiwe singabantwana bakaKristu. Number 1 bahambe lento ukuthi wenziwe wabangaphansana kukaNkulunkulu. UNkulunkulu uqobo lwakhe, uNkulunkulu omncane owenziwe ngubani? uNkulunkulu. Nikhona bazalwane? So ama DNA yasemhlabeni angasihlukanisi, mari DNA yasezulwini iyasihlanganisa. Nikhona bazalwane? Wamenza umuntu wabangaphansana kukaNkulunkulu.